lomculo wenjomane wohlala sijabule. Sanibonani bathandi bomculo kaMaskandi, uDSD onibingelelayo. Ngithi ngicela ukunazisa ngeqhakaza Maskandi competition iyalonshwa ngomhla ka24 June. Amathikiti asekhona, iVIP 300, General 120. I-joining fee kuma artist azobuthanda ukujoyina u1000 ebese ewina u200000. Hayi u200, hayi u2000, 200,000. So ama-judge azojaja kuze kufike ku-top 50 and then futhi bese kuya ku-top 10. I-top 10 mongele ku-top 10 uzothola u10,000. Ngongela nje ku-top 10 uzothola 10,000. Bese kuthi loyo one kozowina uzothola u200,000. Cela ke sibambisaneni siphusheni. Senyuka kancane kancane ke phegcinene siwenza kuyabonakala. Ngiyabonga.